Zwane uthe usefisa usuku azalwe ngalo lo mculi liphendulwe iholidi eSouth Africa. Uthe uma ebuzwa ngalokhu uMthandeni okuyigcokama elisha lathi ha saze salithwala bo idombo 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 idombo. Kube wukhulumango novuyo kubahlali baseSouth Africa bezwa izindaba zokuthi insangu isigunyaziwe isisemthethweni bese bekhuluma nento yokuthi sebengayibhemela ngisho emasontweni. Uthe uma eziswa ngalokhu umfundisi wodumo eThekwini okunguBruce Dube wathi habe saze salithwala bo idombolo phakathi wena. Sukile indaba, sukile indaba. Asijayiveli, asijayiveli, asijayiveli. Nene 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 cut phakathi weneme. Eish. Hayi umphakathi aweneme. Umphakathi awuthokozile. Bathi lo nyaka ubahlukumezile. Bathi lo nyaka ubakuphuzisile. Eish. Umphakathi awungeneme. Eish. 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 Umphakathi aweneme. Eish, bhotani mawethu. Kubikwa ukuthi nakule veki ezayo intengo kapetrol izanyuka futhi. Phakathi awuyithandi leyo nto. Hayi, kanti angikeva nto. Nentengo yesonka iyakhwela, iyanyuka kule veki.